Ladies and gentlemen, I wanted to start Guys, they want to continue working, please. What does that mean? Some notes. Yeah, you know. Now this guy, we're studying together. Linda, ya puede. Zophenyo lwamiseleke lokuthi ukhetho lokumeli lwasekhaya lihlehliswe lingaphansi kwamhla 27 Okthoba kuya kuFebruwari unyaka ozayo. Iqembu lethu lizoqhubeka nokufuna ukuba kube nokuhlala kwephalamende okuphuthumayo. Lokhu kuze ngenhloso okwenziwa isiphakamiso sokuthi kuthutshele umthethosisekelo uzokwazi ukumela Ngazi unjani? Icala likaYohlathu Ubani? Inganele kangizwe. Endi wena ngithi futhi bekufanele usale la ethe la ibhola. uzohambisana nesiphi yakho.